kubani uma singakhali kuwe thina sokhala uma singakhali thina sokhala kubani Ngibingelela Archbishop, ngibingelela Bishop bonke, ngibingelela abafundisi, ngibingelela ibandla lonke liphele egameni leNkosi. Amen. Intshumayelo yami seyiphelele namhlanje. If bocabanga bangisezoqhubeka kubambe wrong. Namhlanje isihloko sami sithi amandla omthandazo. The power of prayer. Amandla omthandazo. Namhlanje ngithe mangivuka nje ekseni sukusela izolo nje kunento behlele enhlizweni yami, very short, very brief. I just want to talk about amandla omthandazo. Ngibonga igama leNkosi. Ngike ngabona umthandazo ongivulela indlela kunezitha bezivalile zicabanga ukuthi ngeke ngidlule. Mangithi ngiyabheka kunama millions amephambi kwami acabanga ukuthi ngeke ngidlule, but ngawabona manje umthandazo evuna indlela kwasongasibi ngabona ngidlula. Ngike ngawabona manje umthandazo kunezitha bezimvimbile ziphethe isibhamu siphethe konke, kodwa ngabona manje umthandazo, ngabona isibhamu zonke ziwa, ngabona ngidlula. Ungakho namhlanje mangithi sokhala kubani? Ngiyakuvela wena osathemba iziphandla ukuthi zibeyithemba lakho. Ngiyakuvela wena osathemba amakhandlela namanzi ne-oil, kodwa thina sinethemba, ithemba elikuJesu elininjalo esaziyo ukuthi masikhala kulo liyezwa. Sithi masidlulile sibheke emuva sithi sokhala kubani?
ngabona amadoda ayakhanwe yizitha sebengasazi ukuthi badlula kanjani, kodwa bakhala kuJehova yavuleka indlela. Ngike ngabona abantu abasebedidekile sebejathe ngabantu baqeda bathi simvalele ngeke adlule, kodwa bakhala kuJehova yavuleka indlela. Namhlanje ngizokunika ithemba, siyokala kubani uma singakali kuye Jesu. The power of prayer. I just want to talk to somebody and say the power of prayer. Ngithetha ngamandla omthandazo. Lapho timawubheka ubona indlela ifanekile, ucabanga ukuthi ngeke sivuleke. I want to say to you, amandla omthandazo. Ukhala kubani? Somebody this morning. I feel like talking to somebody this morning. You have given up. Unasithemba. Awusazi ukuthi wenze njani. Umubheka izitha zakho nasemsebenzini. Abanye bakufakela imithi. Abanye bakwenzela konke. Sowuzawajikela nayisihlobo, sowuzawalahlwa nasekhaya ngenxa yensindiso. I want to say to you this morning, kunamandla emkhulekweni. Sikhala kubani? Ngithetha ngamandla omthandazo. Ngithetha ngamandla wokuthemba igama likaJesu. Angithethi ngamandla okuthemba igama likamfundisi. Angithethi ngamandla okuthemba igama lesonto. Angithethi ngamandla okuthemba igama lebandla. Angithethi ngamandla okuthemba igama likabani. Ngithetha ngamandla wokuthemba igama likaJesu. Hallelujah. Igama likaJesu linamandla. Unamandla emthandazweni. Umuntu uyayipractice lento. I want to challenge you. Trust God and see. Uyikhombe uthi baba, kunalento bathi ngeke ize yenzeke. Kunalento nami ngicabanga ukuthi ngeke ize yenzeke. Kodwa namhlanje kuseni ngiza kuwe. Ngiza ngamandla omthandazo. The power of prayer. The power of prayer. Nasi isihloko sami namhlanje kuseni. Amandla. Amandla. Amandla omthandazo. Ngenye imini sike sabona uJoshua etshelwa nguNkulunkulu athi lalela wena Joshua, lezandonga zaseJeriko ngifuna uyozijikeleza 7 times. Anike uphatha amahamu
Anikuphakizando kuphela nomemezela igama lika Jesu. Nimemezele ngelanga lesi-7 nidumisa nizosibona ziwa. And indeed on the 7th day intonga zeJeriko zawa. Amandla omthandazo kuba nezinto ezithi masibekiwe ucabanga ukuthi mhlambe uyodinga amandla wakho ukuthi uzususe. Amandla omthandazo sokhala kubani namhlanje enhlizweni yami kuhleli nje ukuthi ngike ngikhulume ngamandla omthandazo. Bazalwane, umthandazo unamandla. Bazalwana, umthandazo udiliza indonga. Bazalwana, umthandazo wenza lento ocabanga ukuthi wena ngeke ize yenzeke. Yabazalwana, umthandazo ubizwa kungekho kube khona. Umthandazo uthatha ingqondo yomntwanakho eyantshontshwa nguSathana wayefaka phansi kolwandle wacabanga ukuthi umthebulile, kodwa ngomthandazo siyayibiza ingqondo yakuyo. Ngomthandazo siyamlanda. Angikhulumi ngomuntu ohlanganisayo mina, because umthandazo ukuthi ubona amandla wawo afuna ukuthi ume uthembe nje yena yedwa, ungamhlanganisi uNkulunkulu. Kina abazalwana namhlanje baba bathi uNkulunkulu uyancediswa, bathi uJehova uncedisa osincedisayo. Fana umzalwane uyathandaza ngapha kodwa usamane uyohlola ngapha. Amane ukuthi kulungile ngiyathandaza kodwa kumele ngimane ngiyohlola nangapha. Kulungile ngiyathandaza ngapha kodwa ngimane ngithathe nalamanzi ngimane ngihlamba ngayo. Hayi bazalwane, ahlanganise uNkulunkulu ukuze wabona amandla wakhe. Thatha yena yedwa umthembe and uzumchallenge. Baba, ngilethembile izwi lakho, ngihambile ngobuqotho, angahlanganisa igama lakho. Ngifuna ukubona baba and challenge God. Uyambona ethembekile. Sokhala kubani? Obunzima uma efika sikhala kuJehova ngomthandazo. Sikhala kuJehova ngomthandazo. Yabazalwana, ayikho into eyehlula umthandazo. Ayikho. Ngisho sekuneziqalekiso abasifakile ngawe bathi sivalile savimba angeke azaphumelele. Yes, umthandazo confuse izitha zakho. Zihlangane ngezitha zakho, zihlanganisa amayeza, zithi simvalele bangadluli, bakubona udlulile, base bexabana bodwa udlule kanjani. Thandazo. Jina sokhala kubani?
ngike ngabona umthandazo ongidlulisa ngihanqwe isixuku. And uyabona uma uthandaza uvela uthandaze ngeconfidence. Uthi baba sengiyabonga ngoba lapha ngiyodlula manje. Bafanele bathi ngeke ngidlule kodwa ngiyodlula manje. Ngifuna angijoni ngithandazela ukuthi baba ngicela ukuthi ungivulele ngedlule ngivele ngiphakamise izandla ngithi baba ngiyabonga bafanele kodwa manje ngegama likaJesu ngiyodlula ngegama likaJesu ngiyodlula. Jesus. Hallelujah. Uyabona uma sikhuluma ngamandla omthandazo uvela uye ngokukholwa. Baba ngiyabonga ukuthi sokwenzile. Hallelujah. Ngiyabonga ukuthi bahlangene ngami bachitha imali zabo. Kodwa ngokukholwa manje ngiyadlula. Yabazalwane ngithatha amandla omthandazo. If the Bible says in the book of Psalms, it touch not my anointed one. Alikhulumi ngabefundisi, alikhulumi ngababhishopi, alikhulumi ngabareverend, alikhulumi ngabaprofeti, likhuluma ngalo omkhethile uJesu. Wathi touch not him. Touch not him. Ngoba lo ngowami. Amen. Thank you, Jesus. Hey. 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 Yenye ministry yasabona inkosi yama-Aram iyolusa u-Elisha. Yasuka yatolusa u-Elisha kanti ayazange ukuthi lusa umuntu othandazayo. Lithi iBhayibheli uthi u-Elisha kuyavuka ekuseni. In fact, the Bible says Bishop u-Elisha wayenenceku yakhe. In other words, u-Elisha there were two vessels millions. Ngoba u-Elisha uyakholwa uzilalele ingwenya iyahona futhi ayethuki. Lithi iBhayibheli inceku ka-Elisha ithe ithi yavuka ekuseni yathi baba sekumoshakele. Mangithi ngiyabheka phandle amahasha agcwele mina nawe sisenkingeni ngoba sifile. Yahleka indoda yasezulwini yavele yahleka yalalela mntanami lalela ngifuna ukutshela ngamandla omthandazo. Uyabona labo babonayo manje ngeke uphinde ubabone. Uyabona labo babonayo manje ngiyokhuluma noJehova basaye ngamehlo bafe bonke babe zimpumputhi. Wapha yazi bazothi umfundisi uqamba mangake siyifunde. Ngoba mina yazi mina yazi ake siyifunde. Wavele Elisha wathi baba naba bazile bazongilwisa. Anginamandla mina okuzilwela. Ake ngilwele bashaye ngempumputhe bonke bangaboni. Wathi Jehova lalela mntwanami bathi into ongathintwayo wena ngowami. Shaya uJehova bonke. Wabashaya uJehova bonke millions and millions. Wabashaya babazimpumputhe bonke. Ngoba bayi-10 million kodwa balwa nomuntu oyi-1 okaJehova. 2 Kings chapter 6. 2 Kings chapter 6. Let's read that scripture. 2 Kings siqala ukufunda from verse 14 siyoma ku verse 22. Funde kahle. Ngifuna nje ukukhuluma ngale ndaba ethi amandla omthandazo. Umthandazo awunandaba ukuthi unesikhathi esingakanani ukhala. Umthandazo awunandaba ukuthi bangaka bakuqanqile. Umthandazo awunandaba ukuthi bangaka bahlangene nawo. But I'm talking about the power of prayer. Umthandazo wehluleki. Amakhosi esibili chapter 6 funda from verse 14.
wathi bakhona amahashi neyinqola lempe enkulu. Lalela la. Inkosi yase-Aram le. Ithuma amahashi ukuthi bayohlasela bani? Elisha. Hambani nomhlasela ebusuku esathulele. Ngifuna ukuthi mayithi uyavuka ekuseni avuke nje intaba yonke imhlophe. Nimkhanqile bafana bami. Niphathe isibhamu, niphathe imkhonto, niphathe amahashi, niphathe konke komulala. Ngifuna nje ekuseni makethi uyavuka avuke ugombolozele ngamahashi. Yilapho kusuka khona le ndaba. Inkosi yase-Aram ithuma inceku zayo. Hambani yohlasela bani? U-Elisha. Funda Bishop. Wathuma khona amahashi Nkosi yami. nezinqola Nempe enkulu. bafika ebusuku. Bafika nini? Esikhathini esiningi uma uSathane ezokuhlasela, usihlasela nini? Ebusuku. Nawe uzokhumbula nje nomntwana wakho seningasazwani. The day azofunda utshwala nokubhema nenyawuphe wajamba nini? Ebusuku. Zonke izinto ezinhle azifundwe emini, sifundwe ebusuku. Ngamanye amagama uma uSathane ukuhlasela ebusuku uyabe ecabanga ukuthi uqedile. Nini? Come class, nini? Wathuma impi nini? Ngamanye amagama wayesithi uqedile ngo-Elisha. Wayesesitshelile ukuthi nginjani? Qebile ngaye. Ngifuna ukuthi mathe vuke ekuseni avuke nje sekehanqwa ngamahashi. Asinandaba uSathane angasihlasela ebusuku, angasihlasela midnight, angasihlasela ekuseni. Sinegama elinamandla esithembe lona, igama likaJesu. Hallelujah. Sethembe lona baba. Funda mfundisi. Bafika ebusuku. Nkosi yami. Akakho umusi nxa sonke. Jehova. Isikhonzi somuntu kaNkulunkulu sesivukile ekuseni saphuma. Bheka impi enamahashi neyinqola yayiwuqaqile umuzi. Uyayizwa le ndaba endiyikhulumile. U-Elisha balele boyi-2 nesikhonzi sakhe. Abanamahashi, abanazimpi, abathembanga sibhamu, abathembanga lutho, babili nje kuphela. Angitshele sengaze kuphuma iGauteng neDaveyton neWest Rand bonke bayohlasela umuntu oyedwa. Sengaze kuphuma iGauteng, kuphuma iPitoli, kuphuma iVaal, kuthi hambani nonke nomhlasela. Bonke bayohlasela umuntu oyedwa. Elisha nje wayesihlalele nesikhonzi sakhe. Ingakho lithi iBhayibheli uma isikhonzi sakhe sithi siyavuka ekuseni. Funda Bishop. Yayisithi inceku kuye, Nkosi yami. maye Nkosi, Nkosi yami. siyakwenza njani? Hey, Wathi ungesabi, ungesabi. ngoba banathi baningi kunabanabo. Uyabona into yokuqala uma uzomthemba uNkulunkulu. Sithi ngoba isimo sishubile. Hallelujah. Uvela uthi thula moya wami ungesabi. Jesus. Thula inhliziyo yami ungesabi. Angiwethusa ilesi isixuku engisibonayo. Thula ungesabi. Jesus. Uthi Elisha lalela sikhonzi sami ungesabi. Into yokuqala esuke ibulala ibandla ngabantwana bakaNkulunkulu bavele babulawa uvalo. Ungekayi phambili uyehlasela impi uyayibona uhlome kanjani uvela ubethela uvalo. I want to say to you ungesabi. Jesus. Amen. Funda Bishop Nkosi yami. Elisha wakhuleka. Wakhuleka. Wathi Jehova, Amandla omkhuleko. akavula amehlo ukuba ibone. Nkosi yami. Istep sokuqala. Hey Nkosi.
The first step uElisha ayikhulekelayo uthi ngihleli nomuntu la kodwa wamamehlo yabona kodwa wakhawabona ngihamba nebodyguard all along ngicabanga ukuthi amehlo avulekile kanti amehlo akambubuthekile esikhathini esiningi siyahamba nabantu kanti laba bantu ahamba nabo abayiboni lento wena oyibonayo abayizwa lento wena oyizwayo Bena uNkulunkulu akusize abantu ohamba nabo akabe ngabantu ababona ivision ababona kude into yokuqala before Elisha attacked these enemies ukhulekela ukuthi inkosi akuvula amehlo akhe ngihambe naye for so many years I did not know ukuthi kanti uyimpumbuthi sinabantu lapha namhlanje sihluleka nje because sihamba nabantu abarong kumthandazo wethu ukuthi uJehova akuvula amehlo asifuna abantu emasithi phaya phambili siyaya bathi abantu angeke siye kanjani ngalamandla sinawo ngoba thina siyintethe labe siyakubo banamandla kunathi in life don't ever confess negative don't ever confess negative ngoba uma confessa negative awuyiboni lento uJehova kulungiselele yona uElisha qala uthi baba ake ungivula amehlo ngoba mina into engiyibonayo ngibona izulu lingihanqile yebo ngiyababona bonke laba baphume beyiGauteng yonke bazongibulala kodwa yonke into engiyibonayo ngibona impi kaJehova ingaphezulu kunabo ingakho uma uphuma ekuseni emsebenzini noma ufika behlangene ngawe musukubona bona bona uJehova ngale kwabo ingakho noma ufika kokwenu sebethi wakhetha uJesu siyaqeda ngawe bayeke bakhulume musukubona bona musukubona bona uJesu ngale kwabo yabona into esizokuyenza ngenxa la Jesu wakho ngeke sesiphinde sikubale njengomntwana lapha ekhaya and noma sibhali wili mntanami uzuyazi ukuthi from today ngiyakukhipha as long as ungafuna ukuphuma kulo Jesu wakho ngizokukhipha nakule wili yakho ake ubone uJehova ozokunika into engaphezulu kwale bona abantu bakunika yona uma bona bethu bakukhomela ngendlu nakho konke kwelifa ake ubone wena iplaza uJehova kulungiselele yona just see something that is bigger than what they are saying to you sihlushwa ngabazalwana babona izinto zala babonela la short sighted mfundisi thandazo wami namhlanje musukubona izinto zala ngabona izinto zala uJehova akavula amehlo ubona izinto ezingale kunezinto abafunge baqeda ngawe bathi siqedile ngaye. That is why the Bible says in the book of Romans, all things work together for good for those who love God. Konke kusebenzela ngokuhle kwabamthandayo uNkulunkulu. Noma kulicebo lokuthi bakukhiphe kuwini, wena musukubona iwini, bona okungani. So khala kubani? So khala iBhayibheli wakhuleka uElisha. Kinga yethu masihlanga sezana nezimo sisuke sifuna ukuzilwela.
Uma ubona abantu bephethe imikhondo nezibhamu usuke nawe uthi nami ngiyolanda esami. Uma ubona abantu bephethe amahashi nemikhondo bese usuka wena uthi nami ngiyakwazi ukuzilwela. Yithi iBhayibheli ngalesi sikhathi uElisha impi imhanyile wathandaza usuka. Kuyathandazeka umzimba izipho zokukhanyile kuyathandazeka uma bephosela ngamayeza bayathandazeka uma bethi bafuna ukuqeda ungazilweli. Ngingumakoti ngiyakholwa kodwa ngeke ngivume bangijwayele kabi. Angijwayelwa kabi mina. Ngiyathandaza ngiyakholwa kodwa le ndoda seyidlala ngami seyijwayele kakhulu. Into engizoyenza ngizolanda uJames lo engisebenza naye. Ngizodlula phambi kwendlu sibambene ngezandla ukuze abone ngathi mina noJames siyakhipha. Azikhiphi kodwa ufuna uzwisa lo ini indlela ocabanga ukuthi wena ulwa ngayo izokusebenzela. Yithi iBhayibheli uElisha ngalesi sikhathi impi imhanyile waya kuphi? Emadolweni. Amen. Yabazalwane ngikhuluma ngamandla uma izitha zesikhanyile siya kuphi? Jesus. Funda Bishop. Elisha wakhuleka. Wathi Jehova akawuvula amehlo ukuba ibone. Nkosi yami. uJehova wavula ke amehlo aleyo ncebo yabona. Nkosi yami. Bahambe iminyaka neminyaka kanti bingathini bingaboni. Yona isitshela ukuthi yabona lonke lesi sikhathi ibodyguard kaElisha. Lonke lesi sikhathi engumsizi yena usitshela ukuthi uyabona kanti lonke lesi sikhathi akaboni. Okokuqala uma uhamba nomuntu ongaboni nawe musokumjaja wena uzenza ngathi wena ungcono kunaye bathi umkhulekele. Khulekele. Usheshe ukubona izono zakhe, usheshe ukubona ngathi wena ungcono kunaye, usheshe ukubona ukuthi I'm better than her. Mkhulekele. Because you are not anywhere better than her. You are not anywhere better than him. Wenzani uElisha? Mkhulekele. Funda. Bheka intaba yayigcwele amahashi nezingqola zomlilo nxa zonke zakho Elisha. Nkosi yami. Sebehlala kuye Elisha wakhuleka kuJehova. Usekhuleka ukwesingaki manje? Come class. Okwesingaki? Okwesibili. Okokuqala ukhulekele ukuthi Nkosi ngicela lo engihamba naye umvule ini. Amen. Okwesibili sekakhuleka manje ukuthi kwenzakaleni. Sebehlala kuye uElisha wakhuleka kuJehova. Wathi mawushaye lesi sizwe ngobuphuphuthi. Uyayizwa lento engiyikhulumayo? Lapha akukhulunywa ngabantu abayi10. Akukhulunywa ngabantu abayi100. Akukhulunywa ngabantu abayi1000. Akukhulunywa ngabantu abayi10,000. Kukhulunywa ngesizwe. Wena usakhaliswa nje laba bantu abayi10 ababuyele ezinyangeni bathi bafuna ukubulala. Wena ukhaliswa abantu abayi10 abahlangana ngawo bathi bafuna ukuqeda ngawo. Baqeda ngawo bangobani bona? My God. Wena ukhaliswa ngabantu abayi5 abantu abayi20 iBhayibheli lithi uElisha wayehanqwe isizwe. The nation. Ikhuluma ngamandla power of prayer. Amandla omthandazo awanandaba ukuthi uhanqwe isizwe. Amandla omthandazo awunandaba ukuthi iSouth Africa yonke ikujikele. Amandla omthandazo awunandaba ukuthi iAfrica yonke ingakujikela. As long as you know ukuthi uma isimo sinje ngiyakubani ngiyokhala kubani. Amen.
Funda. Jesus. Wasishaya ngobuphuputhe njengezwi lika Elisha. Lithi iBhayibheli uElisha wakhuleka. Wathi phunda le verse engaphezulu abayizwanga mfundisi. Sebehlela kuye. Nkosi yami. Elisha wakhuleka kuJehova. Jehova wathi bawushaya lesisizwe ngobumpumputhe. Jehova nami bazongihlasela. Ake ungilwele bashaye ngompumputhe. Wasishaya ngobumpumputhe njengezwi lika Elisha. Njengezwi likabani? Elisha. uJehova uhlonipha izwi likabani? Awu. Uma ukholwa umbizo uJehova ngenena ngenyaniso. uJehova uyalihlonipha izwi lakho. Uma bethi bazama ukusithakatha basibone singathakatheki sebesithi nathi sinjani siyathakatha njengabo. Why? Because awuthakatheki. Instead uvele uthi baba sengifudumeza ukudla manje ngikufaka ku micro oven emsebenzini but angazi ukuthi bangifakele ipoison. Mabethi babone nje uyaphila uyakhuluphala uba muhle bese bethi wenza kanjani kanti thina sikhulekile sathi baba lokhu kudla izokudla manje nane efakiwe izobuyela kulo ifakile. Siya. Yebo sikhuluma nje very simple ntwana. Baba ngidla ukudla manje angazi nje bangiphakelwa nje kufakweni kodwa khona ukudla ngizokudla noma yini bifakelwe mina ukuthi ngishabalale izobuyela kulomuntu oyifakile. That is exactly what Elisha did. Naba sebehlela kimi. Abazalwane baye bathi mabeyicontradicta le verse bathi hayi singabophindisela okubi ngokubi asiphindiseni okubi ngokubi kodwa usuke uthi baba angibazi abakwenzile kimi angibazi abalwa nami kodwa wena Jehova ngobaziyo uzobaveza ngendlela yakho. And the only thing ozobaveza ngayo ukuthi uJehova bashaye bangayiboni indlela ukuze babe impumputhe. Well, ngoba babephethe imikhondo namahashi beyokwazi uElisha. Elisha wathi ukuze inkosi ngingafi njengenceku yakho ake ungivikele ubashaye ngampumputhe bangaboni. Bakwenza uJehova. The power of prayer. Uma sihlangana nezimpi siyemthandazweni bazalwane. Amen. Asizilweni impi ayinje yethu. Hallelujah. Uma kunamafimba afakwe nguSathana asizilweni kodwa siya kuJehova. Amen. Funda Bishop. Wasishaya ngobumpumputhe njengezwi lika Elisha. Njengezwi lika Elisha. uJehova masicela kuye uthembekile. Ingakho mangithi nengqondo zabantwana bethu ezathathwa ngama-devil worshippers bayosifihla phansi kwamanzi ziyabuya ngentozini kaJehova ziyabuya. uJehova uyawuhlonipha umthandazo womuntu okholwayo. uJehova uyalihlonipha izwi lomuntu okholwayo. Funda. Wayesathi Elisha kubo le akusiyo indlela lalona akusiyo umuzi Nkosi yami landeleni sebezimpumputhe manje yabahola manje ukhulume nje ngamandla ani la ushaye 10,000 yabantu abafuna ukubulala ngemikhondo wena ukhuluma izwi baba naba bazongibulala bashaye ngezwi lakho bangangiboni. Into njengemangalisayo mfundisi noma sekathi balandeleni bamlandela njani kodwa basaboni. Bamba nomnye abamba nomnye sambeni. Amandla omthandazo. Funda.
wayesathi welisha kubo le akusiyindlela akusiyo indlela nalona akusiyo umuzi ngilandeleni nginiyise kumuntu engimfunayo wabayise Samaria. Uyabona ukuthi uJehova uzubona ukuthi uJehova masekulwela uElisha ucommunicate nabo kodwa basazi ivoice yakhe akusekho nje nento ethi yeba amehla wasaboni kodwa le voice yalomuntu esimfunayo uye lokanye uma sithi uNkulunkulu uyaconfuse izitha zakho uJehova uyakwazi ukuconfuse izitha zakho abahlangene ngawo babayaqeda ngawe abakuconfuse uJehova abavala amehlo abavala indlebe abavala isinene abavala nakho konke abasezwa next sebaba ngesandla Elisha utasambeni kanti lobafaka emgodini ngonyama asambeni sokhala kubani Jesu sokhala kubani wasinaka etilandeleni sokhala kubani Jesu wayobabeka kwenye imbe echisayo wababeka eSamaria wathi Nkosi abazukubulawa izandla zami ngifuna ubafaka kwintanga zabo ezokubagqibezela ngibashiyile akazazi noma bafike njani le kodwa mina ngiconnecte nezulu mina njengathetha noJehova uJehova wakwenza yabazalwana uma sikhala kuJehova uyezwa abese yakwenza uma singakhali thina sokhala kubani ubabeka lapho ibhechisa khona ubabeka phakathi kwentanga zakhe ubabeka phakathi kwenkosi yaseSamaria uthi Elisha baba sengibabekile funda bathi sebefike eSamaria Nkosi yami Elisha wathi Jehova vula amehlo laba bantu bababone sekethandaza kwesingaki Elisha come on class sekethandaza kwesingaki mara uNkulunkulu uhlonipha umthandazo manje khuluma ngamandla omthandazo my God khuluma ngamandla omthandazo it is not yet over until God says it's over sekethandaza kwesithathu thandaza lokuqala kwenzeke wathandaza kwesibili kwenzeke sekethandaza kwesithathu funda uJehova wavula amehlo abo wenza uJehova wavula amehlo abo babona bheka base bephakathi kweSamaria bheka base bekuphi phakathi kwezitha zabo phakathi kweSamaria lapho kunemikhokelweni efana nabo baphakathi kwembeshisayo baphakathi kwentanga zabo ngoba bathinte ongathintwayo uyabona ke manje uyazi ngisho ivile emsebenzini bazalwane hayi mangithule yazi mangithule ngisho emsebenzini apho impishisa ngena etoilet ube ngathi ulahla amanzi ufika uthi Jehova uyababona balwa nami anginaqala nabo angibazondi angilwanga nabo Jehova iba ngamandla ami ngoba mina nginamandla
musala ukuzilwela abazalwane. Wabathatha uElisha wayebabeka lapho imbeshisa khona. Funda. Inkosi yakwa-Israyeli yathi kuElisha isibabonile, Nkosi yami. baba ngibabulale na, Hey, ngibabulale na. baba, laba bantu balapha nje ngoba bezongihlasela. Yilo mthetho wase South Africa. Kunabantu abayi2 3 engibaziyo abathe behlaselwa yizigebengu kwakho. Kuphi? Kwami. Nami ngise ngikhupha isibhamu ngimdubule ngoba uzongihlasela kwami. Am I wrong? I'm wrong. Because it's self defense. Kodwa namhlanje naba bethatha bavalele ukuthi okusalayo ubulela. But considering ukuthi lo muntu ubezongihlasela kwami nami ngasidefend. Ingakho inkosi yaseSamaria ithi bebezohlasela uElisha. Nginelungelo lokuba ngibaqede manje ngiyathanda. Kodwa kokuqala waqala wabuza kuElisha. Elisha ngibenze njani Nkosi yami? Babulale na. Ngibabulale na. Ngoba amandla okubabulala nginawo. Funda. Kepha wathi, Kepha uElisha wathi awuyibabulala. Ukubabulala. Ungababulala yini labo bathumbile ngenkemba yakho nangomtsalo wakho na? Nkosi yami. Bekisinkwa namanzi phambi kwabo ubabadle. Beka isinkwa namanzi lezi ziphukuphuku zihle zihambe ziyoripota enkosini yazo ukuthi yehlulekile ayinamandla is a failure uniso ngamisayo uthinte kwathintwayo lezi zinto zilambile dam kunabantu namhlanje ungakhathazeka uthi bahlangana negama lakho bathunywe ibhosi yabo manje uhlutshwa yini abantu abathengiwe uhlutshwa yini esibhadala ama-20 rand bazikhulume ngegama lakho uhlutshwa yini esibhadala ama-50 rand ukuthi zikhulume ngegama lakho zikubulale zikuyeshele kubi nika ukudla nezinto zihambe ziyofale kude abantu bathengwa ngamakota bahlale benza isekelo. Ngifuna sibulalele uMpengezi ngoba uMpengezi mangithi ngiyambona akafuna ukuhlukana nalento yakhe kaKristu and uyaphumelela izinto zakhe zihamba kahle. Angikaze ngambone exabana nonkosikazi, angaze ngabone into nje engihlushwayo ngihlushwa umona ngicela nikeni imbulali akhonto ngimthengela nje cold drink ababa kasebenzi nekota. Wayazi cold drink ababa kasebenzi nekota. Hlangana abantu ngegama lakho. Unhlanhla nje into engifuna umbona yona. Seloko ngambona intanga zakhe ziyagroova, intanga zakhe ziyajola, yena lokho esihlele enkosini. Into engifuna ukuyibona, ngifuna ukumsusa enkosini. Ayikho into engikhathazayo. Khathazo nje lemba akade adinyauphe. uSathane into emkhathazayo ukhathazwa yilento ukuthi ungenzi lento afuna ukuthi uyenze. uSathane into emkhathazayo ukhathazwa yilento ukuthi ungahambi ngendlela afuna ukuthi uhambe ngayo. So ngazwethema ngekota ngegama lami. Uyangibona ngidura kanjani mina? Mina ngiyadura mina. Umna ngidura ukadlula ama-president noma bengibona bayazi ukuthi nayi le ndoda ehlupha kanjani. Uzocabanga ungangithenga ngekota nge-cold drink ababa kasebenzi. Nika lezi zinto ukudla zidle zibuyele back to reporter le kwaSathana kwaDevil. Ushona umncengane uSathana kanti unobudlelwano noSathana. Sikhala kuJehova. Amen. Nika ukudla lezi zinto wena Elisha. Funda.
Bakisinkwa namanzi phambi kwabo babadle baphuze baye enkosini yabo. Bekisinkwa namanzi. Funda. Yayisibalungisela idili. Idili. Jesu. Laba bantu bebephethe imikhonto namahashi befuna ukubulala. Uyazi ukuthi yini idili? There is a difference between hlala nje sidle but idili. Tedwa, come on. It is not just a lunch. It is not just a supper. It is not just ukudlekiwe. Kune celebration phakathi. Omama bajayiva bakekele bathi. Obhuti bajayiva bakekele babe baqafrayithela nabathi. Yidili uyamnandi. Amanye amagama uElisha wayesebabonisa bafana bamngixolele mani. Angikwazi ukunibambela amagqubu. Let us celebrate. Ni celebrate ukuthi nehlulekile. Ni celebrate ukuthi nikhuluma kuwaya. I don't want to celebrate. Nihambe nomtshela ukuthi nithume mthina lo. Angikunibulala ngizonenzela idili. Nidle. Nihambe no report enkosini yenu ukuthi sehlulekile. Uyasehlula. Nkosi yami. Awu. Kwenziwe idili. Celebrate. But ba celebrate ngedile lenze uElisha. Nkosi yami. Nkosi yami. Angifuni ukubabulala, angifuni ukubagwaza, angifuni ukubancisha ukudla. Yebazalwana, thanda izitha zakho. Ukuthi uJehova akwengezelele ngamandla angaphezulu kwalonawo. Bathande bonke. Nalabo bebethi baqeda ngawo bathande bonke. Oh. Funda mfundisi. Hayi. Yayisibalungisela idili. Kuza. Yabavumela ukuba bahambe baye enkosini yabo. Wabavumela bahambani ke manje? Siphukuphuku ndini senidlile nihluthi. Malambana, abantu bomalambana. Ngibuyele notshela nesiphukuphuku senkosini ukuthi ehlulekile. Yabavumela ukuthi bathini? Bahambe baye enkosini yabo. Funda. Amavi ama-Aram awabesaphinda ukungena ezweni lakwa-Israyeli. Hlala phansi. Thina sokhala kubani Jesu? Sokhala kubani thina? Psalms 107, verse 13, siyomoku verse 20. Hallelujah, hallelujah. Singakhali. Thina sokhala kubani Jesu?
7 verse 13 up to 20 funda. Base bakhala kuJehova ehluphekeni kwabo. Bakhala kubani? Jehova. Uma sekuhluphekeni sikhala kubani? kuJehova. Funda. Wabakhulule insizini zabo. Uma sikhala uJehova uyakhululana. Funda. Wabakhipha bunyameni nasathunzini lokufa. Waqabula ibopho zabo. Sithe lapho esifunda khona laba babezohlasela uElisha bafika nini? Ebusuku. Naba abanye baboshiwe basebumnyameni. Bakhala kuJehova. Wabakhipha. Jehova yena uyakhiphana. Funda Bishop. Mababanga uJehova ngomusa wakhe nangezimangaliso zakhe kuba abantwana babantu. Nkosi yami. Ngoba waphulile amasango ethusi. Nkosi yami. Imigoqo yensimbi. Wanquma imigoqo yensimbi. Amen. Uyabona uJehova kula verse esifundile ithe waqashula. Funda lapho ngasenhla ngifuna lamagama. Wabakhipha bunyameni. Nasethunzini lokufa. Nasethunzini lokufa. Waqabula ibopho zabo. Waqabula izibopho zabo. Uyazi yini ukuqabula? Any rope closer here? Ngibona isikhafu sapho sis. Ngibona isikhafu sapho quickly. Woza baba. Mbophe baba. Omunye ubophe omunye ngazi ubophe so khala kubani wenzeni lo oshiwe kunomahluko makuthi ngiyamkhulula. Yabona mayenza kanje ngiyenzani? Mkhulula. Yenzani manje? Kodwa mase ngifika ngenkani ngithi ngizoqashula. Anginandaba ukuthi bangaka bambophile. Ngifuna umakhamisa. Otherwise lento ngikhupha ngenkani. Ithi iBhayibheli uJehova waqashula. Wafuna umakhamisa. Yabona umasibashiwe uJehova umefika zosikhulula uyaqashula. Ithi iBhayibheli wapholisa bonke. Isithi uSathane afakile uJehova ushaya zimwe athi umntwana uyaphuma. Fahlaza bonke. Akancedi ukuthi ngicela ukuthi ngimvulela vule. Uyakhasela. Lalela Sathane. Ngiyakhaselela ngiyamkhipha. Uyaphuma. Ithi iBhayibheli waqashula. uJehova uzosikhulula. Uyaqashula. Uyaphathaza. Akafuni permission. Akanasikhathi sokukhulula. Akanasikhathi sokuncenga. Uyakhulula. Yes, Lord. Yes. Amen. Waqashula. Hallelujah. Funda mfundisi. So kubani? Mase bakhipha emnyameni uyaqashula uJehova. Wabakhipha bunyameni nasethunzini lokufa. Nkosi yami. Waqabula izibopho zabo. Waqabula izibopho zabo. Funda. Mababonga uJehova ngomusa wakhe nangezimangaliso zakhe kuba abantwana babantu. Ngoba waphulile amasango ethusi. Wanquma imigoqo yensimbi. Waphulile. uJehova uyaphula. uJehova unquma izigoqo zensimbi. Hallelujah. Uma uJehova sefikile bazalwane. Ngelinye ilanga uke wafika kuPetrosi evalelwe ejele. Elithi iBhayibheli uyabona lento okuthiwa zigate ze-remote zazingekabikho kodwa zaqala ngaleso sikhathi because uJehova wakhuluma negate wathi wena gate uvuleka ukhona ozayo. Lithi iBhayibheli in the book of lavuleka lodwa igate lazivulekela lodwa. Uma uJehova seqashula uyephula. Uma uJehova seqashula uphula ngenkani. Athi lalela Sathane mntwana wami lo mzalelela
uyaphuma uyamkhulula ngenkani amandla omthandazo. Hlala emthandazweni, ungazisoli, ungathuki emthandazweni. uNkulunkulu usambusise. Thank you, Jesus. Hallelujah. So awancane ukuthi uvalele ubani, bakhulume bathini, baweldele bathini. Uma fika qashuke asime ngenyawo sicela ugogo umntaba